Sakubingelela phansi kwamukela embukela emakhaya kwesimanzonzo kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawe la sikulethela khona iy'ndaba zamaskandi ehamba phambili ney'fika ngesikhathi. Ngaphandle kokupholisa amaseko ake ngihlale kuzo iy'ndaba ezoqala ezokuthi uNjoko ukhala ngengoma etshotshwe uMdumazi. Ngokusho kaNjoko ukuthi uNjoko iy'ngoma ezoyikhipha zaziwu-16 ishumi nesithupha. Uthe kodwa kwi-albhamu ethi Siziba ugcine esekhipha iy'ngoma eziwu-14. Uthe lezi eziwu-2 zasala. Kulezi eziwu-2 enye yazo ethi Umlaba. Uthi umxakile-ke sezwa uMdumazi esehuba le ngoma le ethi Umlaba. Uthi kahle kahle ingoma yakhe le. Uthi akazi ukuthi le ngoma le iputshuzoba izifike kuMdumazi. Kuzokhumuleka ukuthi uMdumazi ubonakale ehasha yona le ngoma le ethi Umlaba. Uyasho ukuthi uma kubonakala futhi kulezi ey'ngoma leziya ziseyve ukuthi zaseyva ngomhla ka-6 ku-October i-albhamu kaNjoko ingakaphumi. Lokho kudala abantu-ke bemkhola uNjoko uma ethi le ngoma le itshotshwe uMdumazi. Kodwa abanye-ke bathi ihobosha lisukela kuZandla ey'ncane nje ingoma yakhe le. Umlaba ungenzi umuntu ngitholala ngiduma umlaba ungenzi umuntu ngitholala ngiduma umlaba ungenzi umuntu. Kusenjalo-ke uMdumazi emva kokuthi evele kule video le ehuba yona le ngoma ethi Umlaba, abantu abaningi kube khona uphawu lokwahlukahlukena. Abanye besho ukuthi uMdumazi ucekela isithunzi sakhe akayiboni ukuthi usemehlweni abantu usedumile, abantu abaningi babukela kuye. Bese ephendula uMdumazi wathi lento akayenzile akukhona ukucekela isithunzi sakhe. Wasethi yena sekumele enze njani, kumele engayiphili impilo yakhe. Wathi yena futhi akayena umuntu oyitshenayo. Wasethi umculo nje uyibhizinisi akalenza uma esestudio noma esestage ejabulisa abantu. Wasethi futhi wenza show uma ukuthi usestudio noma esemcimbini uthi akaphuze amanzi aphonjwana. Wasethi kodwa mayesekhaya kubo kumele naye aphile impilo yakhe ajabulise impilo yakhe. Abantu abaningi kube khona uphawu lokwahlukahlukena. Abanye bathi abavumelane ngalento eshiyo uZandla ey'ncane. Bathi lo muntu lo usedumile sekumele ayiphathise kosaziwayo. Abheke uma enza into ethe ukuphambana ayenze ekusitheleni engayenzi nje phambi kwabantu. Abanye bathi kunani ngoba wonke umuntu uyaphuza nasemakhaya obaba bethu ney'hlobo zethu ziyaphuza. Kunani uma ukuthi siyaphuza uZandla ey'ncane abantu sebekhuluma kanje ngaye. Ngabe kuthinike uPaula wakho emva kokuthi uyibonile le video le kaMdumazi? Ngabe wena hamba noMdumazi noma nawe uyayihlikiza lento yaMdumazi ukuthi ebonakala kwividiyo ecula ingoma kanje? Ake hlangane ezansi-ke sizwe umbono wakho. Ezinye iy'ndaba esengiphetha ngazo ezokuthi ungizwe naye uvuma uMdumazi ngale ngoma. Wegezani, wemfana wakithi Gezani, cha ngithi mina hayi ngiyamvuma mfana Umlaba, hayi suka. Yabona yena khuphuka igoso madoda, hayi suka. Yazi mina ngagcina ngemiya eTheku ekwakuthiwa Umlaba eyasenza abantu. Ngiyaqala ube khona Umlaba oyinkunzi. Alakhuphuka igoso suka. Siphethe ngokuthi owacula ingoma ethi Utsotsi eyakhuzana elekelana noKhuzana uSiphe Zulu uzofeaturishwa engomeni Iy'ngane Zoma. Kwesimanje izona iy'ndaba ebengikuphathele zona. Ake sibeke la sizohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga.